ngithathele nje. Ya. Mawususele liduna leli. Hey, fuza kuskas! Lethi foni mina othi ashawe mina. Wozani ngala ndaba ethoza ngala ndaba. Kunjani ndoda man? Kunjani? Wozani ngala ngezansi. Kunjani? Nakho nje ngifunayo. Nakho nje kodwa man. Kwade man. Kwade man. Ngavumi. Wozani ngala ndaba ento, wozani ngala. Ngavumi man. Wozani ngala nonke. Hayi akusho lutho lo. Kunjani? Wozani ngala nonke. Wozani ngala. Kunjani ndoda man? Kunjani ndoda man? Kwazi. Hamba naye man. Imaso sokana make khona khumkayi sesokane. Kunjani? Kunjani ndoda man? Ngavumi. Hayi, mayibo. Ngimamdeka. Ngidayika. Yo.